Bonke. Nibingelele bazalwane ngegama elinamandla likaJesu Kristu, amen. Siyaqhubeka siyafunda incwadi yesambulo, incwadi emangalisa kakhulu la eBhayibhelini. uJesu athembisile ukuthi masiyifunda sigcina lokhu futhi esikutholayo masiyifunda sibusisiwe kakhulu. Now siku-chapter 8 bazalwane, sifunda ngamacilongo ayisikhombisa. Na ngiyafisa ukusho lokhu, yazi uma ufunda incwadi yesambulo besifundile ngamabandla ayisikhombisa asitshelayo ngebandla likaNkulunkulu kusukela ekuqaleni kwabapostoli kuze kube sekugcineni la uJesu azobe ebuya khona. Namabandla ayisikhombisa asivezele ibandla likaNkulunkulu kusukela kuleso sikhathi kuze kube manje ekugcineni. And then siyafunda futhi nangey'mpawu eziyisikhombisa, nazo ziveza umlando webandla likaNkulunkulu nezinto ezenzekalayo la emhlabeni during isikhathi sokuphila kwebandla likaNkulunkulu kusukela esikhathini sabapostoli kuze kube manje ekugcineni. Siyakhumbula safunda ukuthi bazalwane thina kule mpawu eziyisikhombisa, njengoba safunda ukuthi uphawu lwesikhombisa yila manje uJesu seyibuya sekuthulekile ezulwini ngoba ziphumile zonke iy'ngilosi, and uJesu seyeza la emhlabeni uzolanda ibandla lakhe bazalwane. Naw safunda ukuthi thina bazalwane sesiphakathi kophawu lwesithupha nolwesikhombisa. Into esekumele yenzeke manje esiyilindile ukuthi yenzeke bazalwane ukukhala kwecilongo uJesu abuye, so thina siphila ekugcineni bazalwane ngci kwezikhathi. Now nayenye into-ke esiyifundayo manje amacilongo ayisikhombisa. Kuzo zonke lezi zifundo bazalwane, le macilongo ayisikhombisa yiyo ethande ukuthi abantu abaningi badide kakhulu, yiyo ethande ukuba nzima ngoba inama-symbols amaningi. Kodwa soke siyifunde nje sibheke ukuthi uNkulunkulu yini afisa siyithole kuyona le mfundo le yamacilongo ayisikhombisa, ngoba sikhumbule ukuthi uJesu uma ekhuluma kuMateyu 4:4 uthi umuntu akayophila ngani ngesinkwa kuphela, kodwa ngawo onke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Naw masikholwa ukuthi iBhayibhile liphelele liyizwi likaNkulunkulu, siyokufisa ukuqonda lonke ngoba kumele siphile ngalo lonke. Siyayizwa bazalwane, kumele siphile ngalo lonke. So masifisa ukuphila ngalo lonke kumele siliqonde lonke. Asiyeni ku-chapter 8, Sambulo chapter 8. Sambulo chapter 8 siyafunda ngamacilongo ayisikhombisa. Last week senza nje introduction, safunda ngale ngilosi evelayo, sathola ukuthi la ngilosi akusingilosi ejwayelekile. Ile nto sake sayifunda makukhulunywa ngoJesu ukuthi i-messenger kaNkulunkulu, umalawuk. And sathola ukuthi lokho igama lithi malawuk lesiHebheru lisho ukuthi messenger, and it can be translated as messenger or angel. So ingakho ngezinye izikhathi uthola ukuthi uJesu ubonakala ongathi ingilosi eBhayibhelini, kanti kusuke kungakhulunywa ngengilosi, kukhulunywa ngomdali uqobo nomfeli wethu nguJesu Kristu. Sakuthola-ke lokho ngoba sabona ukuthi akekho omunye bazalwane onxusela abangcwele bonke, akekho omunye ongumpristi wethu omkhulu ngaphandle kaJesu Kristu. Lithi iBhayibhile incwadi yamaHebheru 4:14 lithi sinayo umpristi omkhulu onguJesu Kristu. Siyabona leni bazalwane, osimele phambi kukaNkulunkulu. So uJesu ongumpristi omkhulu uyena-ke okuyena ophethe imikhuleko yethu, futhi masikhuleka bazalwane asinxusele ukuze imikhuleko yethu izwakale. Safunda nangempepho ewukulunga kaJesu la kuSambulo chapter 8. uNkulunkulu ubone kuhlakaniphile, ubone kulungile entandweni yakhe ukuthi maqala uSambulo chapter 8 asivezele lokunxusa lokhu okumangalisayo. And esinye sezizathu zokuthi bazalwane waNkulunkulu esivezele lokunxusa lokhu ingoba izinto ezenzakalayo la kulamacilongo ayisikhombisa yizinto ezibuhlungu and zenzeka la ibandla likaNkulunkulu lihlala khona. Sizokubona nje lo mlando esiwufunda. Nawo uNkulunkulu wayefisa ukukhumbuza abantwana bakhe ukuthi while kusenzeka lezi zinto zonke iy'nhlungu, angenze nje isibonelo, asithi mhlambe kunempi la eSouth Africa. Uyabona ukuthi uma kunempi ethinta eSouth Africa izothinta wonke umuntu vele leyo mpi, whether uyakholwa noma akakholwa. Zikhona izinto ezinzima abazodlula kuzona, kakhulukazi-ke uma ukuthi uphila mhlambe esizweni la amaKrestu acindezelwe khona, nizodlula ebunzimeni obumangalisayo. So uJesu
wabona kufanelekile ukuthi mayiveza lezi zinto lezi ezizokwenzeka ebandleni lakhe ezibuhlungu ezinzima, kumele abakhumbuze ukuthi imikhuleko yabo akona ukuthi ayizwakali, iyazwakala futhi iyaphendulwa ngoba uJesu nguye obanxuselayo. uJesu mayiletha imikhuleko yethu kubaba akayilethi njengoba iphuma emlonyeni yethu, kodwa uyiletha engathi eyakhe uqobo. Siyayizwa leyo nto bazalwane. uJesu siyakhumbula lithi iBhayibhile le ntuthu yempepho ibonakala engathi iphuma esandleni. Kungani? Ngoba uJesu suke eveze amanxeba. So uJohane wathi mayibona intuthu wabe ebona nezandla zivuliwe engathi iphuma ezandleni, kanti hayi, uJesu uveze amanxeba asezandleni evezela ubaba, and ngawo lamanxeba bazalwane enza ukuthi sizwakale masikhuleka. Otherwise asinalo ilungelo kahle kahle lokuthi sikhulume noNkulunkulu. Sinalo ilungelo ukuthi uNkulunkulu asizwe, njengangishilo last week ukuthi besingakhuleka sifaste uNkulunkulu angaphenduli futhi angabi nacala. Ngumusa uNkulunkulu ukuthi imikhuleko yethu iyazwakala iphendulwe, and ilungelo elisinalo uJesu kuphela, sinalo elinye. Yingakho iBhayibhile lithi masikhuleke kumele sikhuleke ngegama likaJesu, kuba sizizeli ngokwethu. Mina angizi ngiyimi, ngiza ngoJesu. All right, ake siqhubeke bazalwane. Ngifuna sibone nje mhlawumbe izinto ezibalulekile la. Ngicela ukushare screen. Sambulo 8 ngicela uzosifundela aphinde futhi afunde kusukela kuverse 3 kusukela kuverse 2, cela usukele kuverse 2 ume kuverse 4 kulama verses esiwafundile last week, and then ke kunento engizoyishare nje la, verse 2 to verse 4. Lisihloko sakhona sithi ukuvula uphawu lwesikhombisa. Uverse 2 uthi, ngase ngibona izingelosi eziyisikhombisa zimi phambi kaNkulunkulu, zanikwa amacilongo ayisikhombisa. Kwase kufika enye ingelosi yema ngase-altare inesitsha segolide sempepho. Yanikwa impepho eningi ukuba iyelekele emikhulekweni yabangcwele bonke phezu kwe-altare legolide eliphambi kwesihlalo sobukhosi. Kwase kwenyuka esandleni sengelosi umusi wempepho nemikhuleko yabangcwele phambi kukaNkulunkulu. Amen. Amen. Now kubonakala iy'ngilosi njengoba bazalwane eziphethe ini, amacilongo ayisikhombisa, sezilindele ukushaya. Bese kubonakala futhi le ngilosi sibone lithi akusingilosi, nguJesu Kristu uqobo. Siyabona leyo nto, okuyena onxusela abangcwele bonke. So ngesikhathi la izingilosi lezi, okokuqala naye ngifuna sikubona, the first thing ekumele siyithole la kulamacilongo isikhathi sokushaywa kwalamacilongo. Sizothola isikhathi sokushaywa kwalamacilongo. Kushaya icilongo one by one. Kuba icilongo lokuqala, kumele sibili, kuze kufike kwelesikhombisa. Ngifuna sibone isikhathi ukuthi ashaya ngesiphi isikhathi lamacilongo. Okokuqala esikutholayo la ukuthi lezi ngilosi lezi njengoba zilungele ukushaya zishaya uJesu seyiqalile umsebenzi wakhe phezulu ezulwini wokusinxusela ukuba ngumpristi wethu omkhulu. Sayibona le bazalwane. Now siyazi ukuthi uJesu wakhuphukela ezulwini wasinxusela eqeda kufa la emhlabeni. So lapho kwaku-31 AD isikhathi lapho. So lamacilongo la ashaya emva kwaleso sikhathi. Sayibona le bazalwane, number 1 lo. Now nakunye ngifisa sikubuke, cela sekuncwadi yesambulo singasuki la ku-8, singabeka nje imarker, noba isandla noba umuntu noma mhlambe anything esizomakha ngayo, singasuki ku-8, kodwa ngicela ku-chapter 1 kunento engifisa siyibuke. Uverse 1 uthi, isambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimele ukwenzeka masinyane, ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe uJohane. Amen. Now bazalwane, siyathola la ukuthi uJesu mayiletha isambulo kuJohane ngengelosi yakhe, uyachaza uJesu ukuthi la ukhuluma ngezinto ezisazokwenzeka. Siyezwa le nto bazalwane. So yizinto from isikhathi sikaJohane ezaziyi-future. So sesinama clues awu-2.
noma ngizothi sesiney'nkomba ezimbili ezisibonisayo ukuthi ngempela la macilongo la ashaywa emva kwesikhathi sokuthi uJesu akhupukele ezulwini ayoba ngumpristi omkhulu asimele. Siyibona leyo nto asinxusele phambi kaNkulunkulu Baba. Sikutholile lokho ngoba siyabona ukuthi phambi ukuthi ingilosi zishaye icilongo, kubonakala le ngilosi enguJesu Kristu seyivele imile phambi kwa-altare eliphezulu ezulwini, ngoba ithabernacle la emhlabeni lahlala la emhlabeni sesidila manje lethabernacle lasezulwini. Kubonakala le ngilosi le seyenza umsebenzi wokusinxusela, seyiphethe imikhuleko yabangcwele ibanxusela ukuze imikhuleko ebizwakale. Siyabona leyo nto. And then inkomba yesibili yile kuverse 1, Sambulo 1 verse 1. Siyatshela ukuthi incwadi yesambulo ikhuluma ngezinto ezisazokwenzeka, ngamanye amazwi eziyi-future from isikhathi sikaJohane. uJohane sake sakufunda lokhu sisaqala ukufunda incwadi yesambulo ukuthi incwadi yesambulo uJohane wayithola esesiqhingini sasePatmos around unyaka u-97 AD, 97 to 100 AD, around lezo y'khathi lezo, ngoba yizo iy'khathi lezo aziwa ukuthi uJohane wayesePatmos. So la macilongo la akwazi ukuthi abe kwisikhathi esi-before leso. Now la macilongo ayaqhubeka bazalwane. Ake sibukeni la khona ngifisa sibuka senencwadi yesambulo chapter 10 sizabheka nje isikhathi salamacilongo ukuthi le ngilosi lezi zashani namacilongo. Sabheka isikhathi, into yokuqala isikhathi. Njalo uma ufunda isiprofetho kumele ubheke iy'nkomba ezizokwazi ukuthi zikulayele ukuthi lezi zinto zenzeka ngesiphi isikhathi. Siyayibona leyo nto. Now verse 10, chapter 10 wesambulo sizobuka uverse 7. Uthi kepha ngezinsuku zezwi lengelosi yesikhombisa, lapho isiza kubetha icilongo, imfihlakalo kaNkulunkulu isiyakube ifeziwe, njengalokho azazisa izinceku zakhe abaprofethi ngezindaba ezidabulisayo. Amen. Now bazalwane, kuthiwa lana imfihlakalo kaNkulunkulu izokufezwa, ngamanye amazwi imfihlakalo kaNkulunkulu izokupheleliswa, ngibeke kanjalo, lapho kuqala khona ukushaya ingilosi yesikhombisa icilongo layo. So le ngilosi ziyisikhombisa ziwu-7, kushaya enye emva kwenye, azishayi ngesikhathi esisodwa njengoba sizobona masifunda. Now siyatshela ukuthi mase kushaya yokugcina yilapho imfihlakalo kaNkulunkulu wayehlose ukuyenza kusukela ekuqaleni komhlaba. Yilapho izoze igcwaliswe ifezeke imfihlakalo kaNkulunkulu ebantwini. Now yini le mfihlakalo kaNkulunkulu ayifisayo uNkulunkulu ngathi? Akise lincwadi kwabaseKolose. Sikhumbule usambulo 8 sibeka imarker, singabeka umunwe, isandla noma yini, singasuki kuwo. Manje sizama ukuphendula lelizwi ukuthi yeyiphi le mfihlakalo ekuthiwa izokufezwa, imfihlakalo yiphi le kaNkulunkulu ezokufezwa mase liqala ukukhala icilongo lesikhombisa. Ake sibuke bazalwane. All right. KwabaseKolose chapter 1 verse 27. KwabaseKolose chapter 1 verse 27 uthi okubona uNkulunkulu athanda ukubazisa ukuthi iyini ingcebo yenkazimulo. Sorry. Ngiyabona ukuze mhlambe sike siyithole nje umqondo wayo. Vele siqale kuverse 25 sime kuverse 27. 25. Ngiyabona. Okay. Uverse 25 ke uthi engenziwa isikhonzi salo ngokwesimilo sikaNkulunkulu engani kusona maqondana nani ukuba ligcwaliswe izwi likaNkulunkulu. Ngisho imfihlakalo ebifihlakele selokhu kwaqala izikhathi nezizukulwane kepha kalokhu yambuliwe kwabangcwele bakhe, okubona uNkulunkulu athanda ukubazisa ukuthi iyini ingcebo yenkazimulo yaleyo mfihlakalo phakathi kwabezizwe
enguKristu phakathi kwenu, ithemba lenkazimulo. Amen. Amen. Seyizwana bazalwane, kuthiwa lana kuverse 27 uNkulunkulu ufisa ukwazisa ukuthi yini ingcebo yenkazimulo yale mfihlakalo phakathi kwabezizwe, and then asho ukuthi enguKristu kunina ithemba lani lenkazimulo. So ithi ngesingesi it is this mystery le, it is Christ in you, the hope of glory. uKristu kunina ithemba lenkazimulo. Le mfihlakalo lekaNkulunkulu ekuthiwa bazalwane izofezwa noma izopheleliswa ekukhaleni kwecilongo lesikhombisa, noma iqala ukukhala icilongo lesikhombisa, nguKristu kithina ithemba lenkazimulo. Ngamanye amazwi bazalwane, ukupheleliswa kwesimilo sikaKristu ebantwaneni bakhe, ebandleni lakhe, yilokho vele uJesu akulindile manje. Njengoba nje uJesu elinde ukuzolanda ibandla lakhe, uyazi ukuthi siyibandla. Ngicela ukusho lokhu. Now ngiyazi bazalwane sake safunda, mhlawumbe abanye babengekho sifunda, abanye abantu bakholelwa ukuthi uJesu mayibuya angazi mhlawumbe kwenzeka kanjani, kodwa ngeke simbone sonke ngoba siyokuhlwithwa yilona lo sobona sesichithiwe, siyabona leyo nto. But mase ukubhekisisa imibhalo, lithi iBhayibheli encwadi yeSambulo 1:7 ukuthi abhekani uyeza amehlo onke akumbona, kuthiwa ngisho nabamgwazayo, kuthiwa nezizwe zonke zomhlaba ziyokhala ngenxa yakhe. Siyibona leyo nto. Nangaleso sikhathi futhi izobe kukhona abangcwele, ngoba liyasho iBhayibheli sake salifunda ivesi ku-Isaiah 25 ku-verse 9. Siyakhumbula bazalwane la ukuthi abangcwele bayajabula bathi nayi inkosi yethu besiyilindile. So ngesikhathi uJesu ebuya kuphila abangcwele, kuphila futhi nabanjani, nabangekho ngcwele. Bona bazobe bekhala laba bangekho ngcwele, abangcwele bazobe bejabula. Siyabona leyo nto. So uJesu uma iqhamuka uzobonwa umuntu wonke, uzobonwa umuntu wonke, abese amathuna ayavuleka kuvuke laba abafele kuJesu Kristu, abafele kuJesu Kristu, and labo abangcwele abavusiwe nabangcwele bebephila siyahlangana sonke baphinde siyamhlangabeza uJesu Kristu inkosi yethu. Nawo bazalwane, mawufunda la kwincwadi yeSambulo kuthiwa uJesu Kristu icebo noba imfihlakalo le ekukhulunywa ngayo kwabaseKolose 1:27 kuthiwa izobe seyifeziwe noma seyigcwalisiwe makuqala ukukhala icilongo lesikhombisa. Uzoyigcwalisa uNkulunkulu ngalezo zinsuku. Ithi iBhayibheli ngalezo zinsuku mawufunda kuverse 7 Revelation 10. Siyibona leyo nto. So uJesu kahle kahle bazalwane into ayilindile, ulinde ukugcwaliseka kwale mfihlakalo. Ulinde uJesu ukuthi kubonakale yena kithi. Siyizwa leyo nto. Kuthiwa this mystery bazalwane ekade ifihliwe kusukela ezikhathini zakuqala. Kuthiwa nguKristu ephila kithi, ithemba lenkazimulo, ithemba lethu sonke. So ukuthi bazalwane siyokuvuka uma ukuthi sebeshonile uJesu mayiqhamuka, nokuthi mhlambe siyawumhlangabeza uJesu mayiqhamuka siphila. Ithemba uJesu ephila kithi. uJesu ephila kithi. uJesu ulindile manje ukubona isimilo sakhe kithi sonke. You know, sihlezi sithi siyibandla silinde uJesu, kanti uJesu ulinde thina. Sake safunda, ngiyakhumbula bazalwane sifunda la sabona iy'ntshushisi ukuthi mawufunda incwadi yeSambulo kusasele intshushisiso nje eyokugcina ezokwenzeka phambi kokuthi uJesu abuye. Ile kukhulunywa ngayo kuMateyu 24:9 ithi lapho bayakunikhaphela usizini banibulale, niyakuzondwa yizizwe zonke ngenxa yegama lami. Siyibona leyo nto. Akaze kufike isikhathi la amaKristu azonda izizwe zonke. Kuye kenzeke mhlawumbe kulesa sizwe nakulesiya noma kwicontinent, but not the whole world. Uthi uJesu kuza isikhathi la sokuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lakhe. So leyo persecution leyo it's still future kulesikhathi sethu. Now sake safunda ukuthi kungani leyo persecution ingekenzeki. Umbuzo bazalwane wawulula nempendulo yabalula esayitholayo. Umpostoli Paul wasichazela mawufunda kwincwadi umpostoli Paul ayibhalele uTimotheyu uthi bonke abaphila ngobungcwele kuKristu Jesu kuthiwa bazalwane bayokuhlangabezana nentutshiso
all those who live godly in Christ Jesus will suffer persecution. Isho kanjalo iBhayibheli bazalwane. So into eyenza ukuthi manje izintushino zingabikho yingoba igodliness ayikho. Sayizwe bazalwane. Uthi uPaul into eletha intushiso igodliness. Abantu abame entandweni kaNkulunkulu ngisho noma umhlaba wonke uyawa noma kuwa ngisizulu laluqobo bathi asigudluki kodwa kulento ekhulume kuJesu. Wasifela lo muntu. Siphila nje kungenxa yegazi lakhe walichitha. Lo muntu wadlula kuhlazo olunzima ngenxa yethu. Asigudluki. Now abaKristu bakudala babenjalo. Yingakho kudala kwakenzeka izintoshiso. Siyayisiphothe bazalwane. So ngisho ukuthi konke kulinde thina. uJesu ulinde thina. Ngisho lezintoshiso lezi silobe sifunda ngazo zingenzeki. Ukuthi ubungcwele abukho kuthina. Inkinga ekhona manje. Saze safunda isicaphune sasitholakala encwadi Great Controversy page 48. Ukuthi ibandla lanamuhla bazalwane. Ibandla lanamuhla. Ibandla elithanda umhlaba. Ibandla elithanda ukuhlonishwa umhlaba. Wonke umuntu uthanda inkolo ehloniphekile. Ngeke ngizibuze ngithi abantu mhlambe babeyobanjani ngesikhathi sikaNoah. Ngoba phela ngesikhathi sikaNoah into yakhiwa uNoah yayibonakala kumuntu wonke umuntu futhi eyihleka abaningi. Mhlambe uyothi ukholwa ngesikhathi sikaNoah uthi hayi cha mina ngiyakholwa ukuthi ngempela izamcoli yeze ngiyayikholwa le ntshumayelo kaNoah ngomunye obakholwayo. Awuyohleka ukuthi manje nawe ukuleli qembu lakho umkhumbi. Hawu ndoda. Hawu mama. Kanjani? Nawe seyibona leyo nto. Namhlanje bazalwane. Abantu abayifuni inkolo engathi izobenza babuye beyiphuphu. Abantu bafuna inkolo ehlonishwa ngumhlaba, inkolo ekubonakala ngathi uhlaliphile. Uma bevela odokotela bathi hayi isayensi ithi bazalwane, shithi nani bazalwane ngicela nilandele isayensi, akuvaleni amabandla nathi siyavala. Ngoba isayensi ithi angisho asifuni ukubukeka engathi asihlakaniphile. Ngoba nathi qobo sesaba ngososayensi. Ayikho into enkinga ngesayensi bazalwane kusho lokho. Kodwa ikhona isayensi ephikisana nezwi likaNkulunkulu. Izwi libelithi hlanganani ningayeki kakhulukazi manibona isikhathi siphela. Mahebheru 10:25 isayensi ibithi cha. And then ngoba siyibandla elifisa ini ukuhlonishwa ukuhlonipheka singabonakala ngathi asifundanga. Siyibona leyo nto. Seyibonakala ngathi izinto nathi asifunda siyiboni. Sihamba nomhlaba. Kuyo yonke into ke bazalwane ekwenzeni kwethu ekugqokeni kwethu angisho asifuna ukubonakala ukuthi siyasala ku-fashion. So manje siyibandla i-fashion parade. Mangene ebandleni i-fashion. Yazi sengize ngakhuluma kakhulu sengize ngaphuma manje kule nto engiyikhulumayo. But into engiyisho nje bazalwane ukuthi uJesu ulinde thina. Makukhala icilongo leli lesikhombisa bazalwane. Makukhala icilongo lesikhombisa. Lithi iBhayibheli ngalezo iy'nsuku zalicilongo lesikhombisa. Imfihlakalo kaNkulunkulu iyokuphelelisa. Imfihlakalo kaNkulunkulu enguKristu kuthina. Yabona mase ngasaphili kuthina sonke sisho lento ekhulunywa ngumphostoli uPawulu kumaGalatia 2 kuverse 20 uthini? Uthi ngibethelwe nobani? NoKristu. Uthi akuseyimi ophilayo kodwa nguKristu ophila kimi. Kristu ophila kimi. Uthi nokuphila engikuphilayo enyameni ngikuphila ngokukholwa kwendodana kaNkulunkulu eyangithandayo yangitshela. Uthi akusaphili mina. Lapho bazalwane yileyo mpilo uJesu ayilindile ebandleni lakhe. Abantu abathi ngibethelwe akusaphili mina. Mina sengifile angabe ngiziqhenya ngoba sengifile. Siyibona lento bazalwane. Kodwa manje ayikabikho lo mqondo kithi wokufa. Siyibandla. Siyathanda kakhulu ukuhlonishwa ngumhlaba. Siyathanda kakhulu ukuhlonishwa abantu bomhlaba. Akuthandeki mangathi abantu engisebenza nabo noma abantu abasemndenini noma kube nento ethize engiyikholwayo engathi ayichale ayicacile-ke le. Bazalwane sikhumbule ukuthi safelwa ngeba siphili. Safelwa. Khumbuze nje lokho. Now leli cilongo leli angithi leli vesi siphethe kulifunda iSamuel 10 verse 7. Liyasibonisa ukuthi icilongo lesikhombisa lokukhala nini likhala phambi ukuthi uJesu abuye. Sibona leyo nto.
So likhala uJesu engakabuzi. Likhala futhi umusa usavuliwe. Siyayizwa le nto bazalwane. Ngazi kanjani ukuthi ikhala kusavuliwe umusa ngoba kuthiwa yilezo insuku lapho kuyopheleliswa khona leli cebo likaNkulunkulu, le mfihlakalo kaNkulunkulu, uKristu Jesu ephila kithi. So singazi ukuthi lamacilongo la isikhathi asithathayo kusukela ngesikhathi uJohane ethola incwadi yesambulo kusukela ngo 100 AD ukuyoma ngesikhathi esingaziwa lapho kuyobe kuvalwa ini, kuvalwa umusa. So yiso isikhathi salamacilongo bazalwane, and ayaqhubeka lamacilongo kusukela ngalesa sikhathi soJohane aloku eya phambili. Hayi ukuthi mhlambe ayakhala kuphinde futhi aqale phansi kanjalo cha, icilongo lokuqala ubulandele lesibili, mase lidlulile lokuqala lidlulile. Ngikusho lokho ngoba bakhona abantu abathi befunda le ncwadi bathatha izinto ezenzeka kwicilongo lokuqala bathi zisazokwenzeka futhi. Akunjalo bazalwane, njalo. Now ake sibuke okunye ngamacilongo. Isummary nje le summary ne-introduction le bazalwane. Amacilongo ayisikhombisa. Now bazalwane, kulamacilongo ayisikhombisa kunamacilongo angazi ngesizulu ngizothi yini, kodwa siyabuka lawo bazalwane la kubhale 3 woes. Uwo ngesizulu uthi maye, futhi omaye abathathu. Lamacilongo amathathu okugcina omaye abathathu kumhlaba wonke. Now la awokuqala amane sizobona bazalwane ukuthi awedila kakhulukazi ne-Roman Empire, lamacilongo la wokuqala amane. Kodwa lana amanye okugcina amathathu mase kuzokhala wona khona ingilosi ekhulumayo ithi maye kumhlaba wonke ngenxa lezwi lamacilongo la amathathu asazokhala. Kumele sazi ukuthi bazalwane izoba khona inkinga-ke manje ngenxa yalamacilongo. Now nakho kunye bazalwane kumele sikufundisizana kancane. So sesitholile isummary yethu ukuthi lamacilongo okay isikhathi sawo isinini, so la ngesikhathi soJohane kuze kuyophela isikhathi kuze kuyovala umusa, we see isikhathi ukuthi okay nasi isikhathi samacilongo. And then siyatshela ukuthi amacilongo azobe ewomaye kumhlaba wonke lamacilongo amathathu okugcina sizowabona nje bazalwane. And then la amanye ayi4 ngiyasho nganibonisa ukuthi angisazonibonisa, ngithe akhuluma ngokubhujiswa kwesizwe saseRome. Now ngifuna sibone-ke manje sihamba na kancane ukuthi eBhayibhelini amacilongo amele ini bazalwane. Icilongo limele ini eBhayibhelini? What does a trumpet represent in the Bible? Kungani ngibuza lo mbuzo? Mina njalo sihlezi sikhumbuzana. Why ngibuza lo mbuzo ukuthi amacilongo amele ini? Kungoba bazalwane masifunda isiprofetho kuthiwa isiprofetho asizi ngokuzichasisela kumuntu. Sayizwa lento bazalwane. So mangithola isimboli ethile eBhayibhelini icilongo leli, angikwazi ukuthi mhlawumbe leli cilongo ngicabanga ukuthi leli cilongo leli ngiyothi yini kambe, futhi cha leli cilongo yi-celebration ezobe isenzeka esizweni esithile, angazi. Yabona nje ngiyibekele okwami. Kumele ngiyothola eBhayibhelini ukuthi icilongo esikhathini esiningi limele ini icilongo. Limele ini icilongo. Nayo esitholeni eBhayibhelini bazalwane. Asine incwadi kaJeremiah. Jeremiah chapter 4. Sifunda verse 19. Uthi zibilini zami, nginobuhlungu enhlizweni yami. Inhliziyo yami ikhala phakathi kwami. Anginakuthula ngokuba ulizwile, nomphefumulo wami izwi lecilongo, ukuhlatshwa komkhosi wempi. Amen. Siyayizwa lento bazalwane. Makukhulunywa ngecilongo kukhulunywa ngani? Ngempi. Kuthiwa uzwile izwi lani lecilongo, ukuhlatshwa komkhosi wempi. Kuye kukhulunywe-ke amacilongo awephinde asetshenziswe futhi makuzoqala inyanga entsha njalo e-Israyeli makuzoba inyanga, makuqala nje inyanga entsha, new moon, khala icilongo. And kwakuba khona futhi amacilongo awekhala mawukuthi kuzofika isikhathi
Umkhosi lo ke sake safunda ngawo bazalwane, umkhosi wokuhlanzwa kwendlu engcwele, the cleansing of the sanctuary, Day of Atonement. Kwakuthi ngenyanga yesikhombisa ngosuku lokuqala kukhala amacilongo avezayo ukuthi sekusondele manje ukuthini ukuhlanzwa kwendlu engcwele. Ngamanye amazwi icilongo lalihlanga ngoba kwakuyi-event ebalulekile ezokwenzeka. Lokhu kuhlanzwa kwendlu engcwele abantu bonke bayilungiselele. Kodwa esikhathini esiningi uma ufunda icilongo bazali, uma ufunda amacilongo eBhayibhelini, akhuluma ngempi, ngempi. Siyayizwa loo nto bazalwane? Now lana masifunda kwincwadi yesambulo, nawo lamacilongo akhuluma ngempi, Na-ke simeni lapho-ke sesithethe amacilongo amele impi, and lamacilongo ayisikhombisa. Kungani ayisikhombisa? Akukho yini eBhayibhelini la singathola khona la kwake kakhulunywa ngamacilongo ayisikhombisa? Kukhona bazalwane. And okunye futhi mhlawumbe engifisa ukusho, khona engifisa ukuveza, okay, ake sikubuyela kulokhu. Okunye engifisa ukuveza phambi ukuthi ngiye kula macilongo ayisikhombisa. Uma ukuthi ukuyifunda incwadi yesambulo, uyifundela nje, mhlawumbe ungaqondi ukuthi kwenzakalani ukuthi uyifundela, uyokuthola ukuthi la macilongo ayisikhombisa maweshawa yilezi ngilosi, izinto ezenzakalayo makushawa la macilongo zicishe yifane nalezi iy'nhlupho zayifikile esizweni saseGibhithe ngesikhathi kuzokhululwa abantwana bakaSirayeli. Siyakhumbula bazalwane? Uma ubuka nje ngiyabona la ngiveze i-list ey'qhathanisayo zonke lezi zinto lezi, otholayo ukuthi lezi iy'nhlupho zaseGibhithe ziyafana impela nala macilongo. Nanga amacilongo ngala, nazi ney'nhlupho ngala. Siyathola ukuthi ziyafana bazalwane, kuney'nto ey'ningi ey'fanayo. Kukhona isichotho, kukhona igazi, amanzi ashintsha abe igazi, zonke lezo zinto. And ngesikhathi uNkulunkulu letha iy'nhlupho, wayijezisa izwe laseGibhithe ngenxa lokukhonza iy'thixo nangenxa lokungamhloniphi uNkulunkulu. Njengoba uFaro waze wathi, ubani uJehova? Angimazi mina uJehova, futhi ngeke ngilalele izwi lakhe. Sayizwa lona bazalwane? So uNkulunkulu waseyijezisa izwe laseGibhithe ngoba izwe laseGibhithe laseliqale ukushushisa abantwana bakaNkulunkulu. Now lezi zinto lezi zazisenzeka eGibhithe zazenzeka ngenxa yalokho. So mawufunda manje kwincwadi yesambulo ubona izinto ey'fanayo nalezo, uNkulunkulu ufisa ukuwuthatha umqondo wakho ubeke futhi lapha kwincwadi ka-Exodus. Ngesikhathi kukhona isizwe sasikhonza iy'thixo, isizwe esasishushisa abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu waqala wasijezisa ngey'nhlupho. Siyayizwa lento bazalwane? Now okunye-ke bazalwane okusibonisayo ukuthi la macilongo akhuluma ngani, yilo ukuthi la macilongo akhuluma ngamacilongo ayisikhombisa. Iyodwa kuphela indawo eBhayibhelini la uthola khona kuphethe amacilongo ayisikhombisa. Nayi bazalwane, mhlambe ngeze sikhumbule ukuthi kephi la. Lana bazalwane yilesikhathi kugingaya khona kuwa khona iy'ndongo zaseJerikho. Ake siyele encwadi kaJoshua chapter 6. Joshua chapter 6. Okay, bazalwane yazi ngizovala manje ngibuze umbuzo. Yazi ukuthi manje baba sikwelinye class bazalwane, manje ngishilo ukuthi masikhondwa amacilongo ngoba kunamasimbolo amaningi kuye kudideke, kodwa-ke kumele siphikelele salifunde ivesi bazalwane lapha kwincwadi yezaga la uNkulunkulu athi iqiniso kumele silifise siligubhe njengegolide. Akekho umuntu ovela agubhe kawodwa lithole igolide. Uma ufuna igolide iyagubha, ugubhe uze ulithole. Siyibona leyo nto. So iBhayibheli incwadi yezaga chapter 2 ukuthi nathi solithola iqiniso uma ukuthi siyagubha njengegolide, we are digging. Manje yabo siyagubha, siya kuleli vesi siqhathanise leli vesi naleli vesi. UJoshua 6. Joshua chapter 6 engisho bazalwane. Yes, Joshua 6 verse but asiqale kuverse 3. Asiqale kuverse 3. Ngizocela sifunde verse 3 to 5. uthi niyakuhaqa umuzi onke amadoda empi
niwuzungeze umuzi kanye. Uyakwenze njalo izinsuku eziyisithupha. Abapristi abayisikhombisa bayakuthwala amacilongo ayisikhombisa ejubhili phambi komphongolo. Ngosuku lwesikhombisa niyakuwuzungeza umuzi kasikhombisa, abapristi babethe amacilongo. Kuyakuthi lapho bekhalisa kade uphondo lwejubhili, nalapho nilizwa izwi lecilongo, bonke abantu bakhamuluke ngokukhamuluka okukhulu, ugange lomuzi luwele phansi endaweni yaphuke, yilowo nalowo aqonde phambili nje. Amen, Verse 5. amen, amen, amen. Bazalwane, cela sifunde uNkulunkulu lawo wayibanikeza umyalezo ukuthi kumele benze kanjani uma befuna iy'ndonga zaseJerikho. Uma ufunda ku-verse 4 iqala ikhuluma ngamapriest ayisikhombisa. Siyayibona lento bazalwane, kuthi azobe ephethe amacilongo ayisikhombisa. So umpristi necilongo lakhe, njengoba sibuka nje esithombeni, bese kuba khona amanye amapristi aphethe umphongolo wesivumelwano, bese kuba khona-ke namadoda empi. Kuthiwa anilwi, zukezani nina iy'ndonga zaseJerikho. Nothi mase nizukezile ngosuku lwesikhombisa nozungeza ngesikhombisa, kube-ke manje amapristi ashaye ngecilongo. Uma beqeda amapristi ukushaya ngecilongo, nani ukuphamuluka kusho ithi lana iBhayibheli ngesingisi kuthi bayokumemeza kakhulu, a great shout with a loud voice. Siyabona leyo nto. Kuthiwa beqeda kuphamuluka kushaye namacilongo, kuthiwa iy'ngange zizowa phansi, abantu bangene eJerikho bathathe banqobe. Naw bazalwane, uNkulunkulu wayebayala la ukuthi benze kanjani. Asifunde no verse 16. Verse 16 wale chapter 40. Chapter 6 verse 16. Izekhona bazalwane. Uthi kwathi ngokwesikhombisa abapristi sebebethile amacilongo, uJoshua wathi kubantu, khumani ngokuba uJehova ulinikile umuzi. Amen. Amen. And bazalwane, kwenzeka kanjalo. Bashaya abapristi ngecilongo, yi-order leyo. Abapristi ngecilongo bayashaya. Emva kokuthi abapristi bashaya ngecilongo, sithola abantu bona bayamemeza ngezwi elikhulu, kubese uNkulunkulu awise phansi iy'ngange aqede ngeJerikho. Now iJerikho bazalwane kwakuwumuzi omkhulu wasezweni laseKanani. Ezweni laseKanani kwakukhonzwa khona izithixo bengamfuni uJehova. Kukhonzwa izithixo. Now uNkulunkulu waqeda ngawo lo muzi waseJerikho ngalolu hlobo lolesifunde ngalo. And sithola ukuthi phambi kokuthi kuwe umuzi waseJerikho kwashawa lamacilongo ayisikhombisa, base nabantu bamemeza ngezwi elikhulu. Sayizwa lento bazalwane. Now naku-ke ngizokubuza, sesitholile number 1 ukuthi icilongo limele impi. Jeremiah 4 verse 19. Now sathola futhi bazalwane lezi zinto ezenzakalayo makukhala lamacilongo la kuncwadi yesambulo, all the way from chapter 9, from chapter 8 yoma chapter 11. Lezi zinto ezenzakalayo zithi ayifane kakhulu nezinto ezenzeka ezweni laseGibhithe phambi kokuthi ama-Israyeli aphume khona. Now sabuka futhi ukuthi indawo eBhayibhelini ekhuluma ngamacilongo ayisikhombisa eshawa yila kwakuwa khona indonga zaseJerikho. And ngempela kwathi makushawa lamacilongo ayisikhombisa zawa indonga zeJerikho. Sesibukile lezo zinto bazalwane eziwu-3. Amacilongo amele impi, and sabona ukuthi futhi lezi zinto ezenzekalayo makushawa lamacilongo kwincwadi yesambulo ziyafana nalezi ezazisenzeke eGibhithe. Na ngiyafisa bazalwane uku-emphasize noba ukugcizelela ukuthi izwe laseGibhithe kwakuyizwe lalingamfuni uNkulunkulu, futhi yizwe laseliqale ukushushisa abantwana bakaNkulunkulu. Seyizwa leyo nto. Yizwe futhi babekhonza kulona izithixo, and bathola ley'nhlupho lezi. Now naseJerikho bazalwane siyathola ukuthi yizwe lalingamfuni uNkulunkulu, lalikhonza izithixo. Sayibona leyo nto bazalwane.
and nalo lawa ngamacilongo ayisikhombisa. Now ngicela ukubuza ke bazalwane. Masicabanga kuloko esisakufundile nakulama vesi esisawagubhile siloke sigubha njengoba sigubha njengegolide. Masicabanga lamacilongo la akhuluma ngani lamacilongo asencwadini yesambulo. Kodwa yazi bese nginitshenile ekuqaleni kodwa ke bazalwane akunankinga. Ngoba niyiphinde impendulo iyahlala emqondweni. Masicabanga lamacilongo ayisikhombisa kwincwadi yesambulo akhuluma ngani. Masicabanga bazalwane. Sikhumbule ukuthi namhla ngesikhathi sikaJohane, kusukela ngesikhathi sikaJohane, ngesikhathi kahle sobuKristu. Ngesikhathi sobuKristu la sekwanda khona kugcwala kusaka khona inkolo yobuKristu emhlabeni wonke. Sikhumbule ukuthi izwe laseGibhithe bazalwane laselingenawo abantwana singazithi ayilibambe abantwana bankulu. Siyayibona leyo nto. Futhi izwe laseKanani labo o-Middle East labo esibabonayo manje nabo wawungezwe ukuthi khona abantwana baNkulunkulu khona. Siyayibona leyo nto. So siyabona lokhu besikufunda ngezwe laseKanana nangezwe laseGibhithe kuyisimboli, kusymbolic. Siyayibona leyo nto. uNkulunkulu ukhethe la kwincwadi yesambulo ukusebenzisa ama-symbol afana nangaleza ikhathi zombili ngoba kunento afisa ukuthi siyibone ngazo lezi khathi zombili lapha eGibhithe nangalesikhathi kuwa iJeriko. Sazi ukuthi kukhulunywa ngento efana naleyo manje ekushayweni kwalamacilongo encwadi yesambulo. Angazi noma ngiyazakala yini, nathi ngibuza ngicela isi-unmute sizame. Ukuthi amacilongo amele izimpi. Okay, yebo, amacilongo amele izimpi. Kodwa ngifisa ukuyisho futhi nalento. Siyabuka ukuthi la bazalwane kune-element e-common noma ngizothi kunento ethi ayifane. Kulezi zinto ezenzeka ley'nhlupho lezi ezibonakalayo zenzeka makukhala lamacilongo kwincwadi yesambulo. Ziyafana naley'nhlupho ezazisenzeka eGibhithe. Kanti vele iGibhithe yizwe uNkulunkulu waseyelijezisa. Siyayibona leyo nto ngenxa yokuthi alimhloniphi futhi lisheshisa abantwana bakhe angisho. Mawubuka nesizwe saseJeriko, iKanani, izwe lonke laseKanana, yizwe uNkulunkulu waseyelijezisa ngenxa yobubi balo izwe. Lingamfuni uNkulunkulu bezenzela ukufisa kwabo. Siyayibona leyo nto. So lawa ama-element a-common. So manje sesathola ukuthi yebo lamacilongo vele definitely aphathene nezimpi. Kodwa angisikhulume manje nangesizwe izimpi-ke like kwenzakalani kahle kahle. Manje ngingama ngiqhubeka ngikhuluma ngizobe ngineze impendulo. Ake sizameni. Ongikubonayo ku-common ukukhululwa kwabantwana bakaNkulunkulu eGibhithe naseJeriko ukunqoba kwabo. Alright. Yebo, kukhona lokukhululwa kwabantwana bakaNkulunkulu eGibhithe. Ngingathi eKanani babengaboshwanga, babengagqilazi eKanani ngoba bengangena ngisho. Kodwa esikubonayo eKanani ukuthi uNkulunkulu ujezisa isizwe esingamfuni. Siyabona leyo nto. So kuhlangana lezi zinto zombili-ke manje mawuhlanganisa experience eGibhithe ne-experience eKanani. Kuhlangene ukuthi uNkulunkulu ujezisa isizwe esingamfuni esikhonza iy'thixo. Futhi uNkulunkulu ujezisa isizwe esithini esishusisa abantwana bakhe. So ngamanye amazwi kumele thina siyibuze nayi impendulo kahle kahle. Kumele siyibuze ukuthi yesiphi isizwe between isikhathi lesi kwa-100 AD ukuya phambili, yesiphi isizwe ebesikhonza iy'thixo kakhulu futhi yesiphi isizwe besishushisa abantwana bakaNkulunkulu kakhulu. Seyizwa leyo nto. And impendulo bazalwane iyodwa, isizwe saseRoma. Isizwe saseRoma. Siyibona leyo nto. Ngoba uyakhumbula sasifunda kusukela bazalwane ngesikhathi ngithi uJesu ebethele uqobo. uJesu inkosi ngeke angasho ukuthi inkosi kodwa umbusi owavuma ukuthi uJesu abethelwe kwakunguPhilathu. Naye ngumbuso kephi waseRoma. Nabafundi beshushiswa umbuso waseRoma. Ngisho umpostoli uPawulu, siyakhumbula uma ufunda ngomlando kampostoli uPawulu. Umpostoli uPawulu umlando wakhe uthi wabulawa ngumbusi uNero, Emperor Nero. Indoda yayikhohlakele kakhulu. Kwathi makusha embusweni yawo yasola amaKristu, yathi amaKristu enze ukuthi kushe la.
iy'thixo zethu zisithukuthelele ngenxa yamaKristu, amaKristu agangile, kwabekwa lokhuya, kwabulawa amaKristu, kathiwa nangu umKristu omkhulu, uMpostoli uPawulu wabulawa. So kwaqhubeka, niyakhumbula sifunda nangomlando wamabandla abazalwane, la khona umbusi walushuthisa ibandla okokugcina waseRoma, kakuthiwa nguDiocletian, wabulala ngendlela abazalwane yayisabisa. Wabulala ngathi ubulala iy'lwane, ubulala abantu. Yile kukhulunywa ngayo uma ufunda kwincwadi yesambulo ku-chapter 2, la kuthiwa bazokushushiswa iy'nsuku eziyishumi, kodwa bangasabi izinto ezizokwenzeka kubona, abethembeke kuze kube sekugcineni bayokuthola umqhele. Siyayibona leyo nto ekhuluma uNkulunkulu nebandla laseSmina. So ibandla laNkulunkulu lashushiswa kakhulu umbuso waseRoma. So manje uNkulunkulu futhi umbuso waseRoma wawukhonza iy'thixo, paganism. Siyayibona leyo nto. And isithixo sakhona esikhulu kwakuyilanga. Isithixo esasikhona kakhulu kwakuyilanga. And then kwangena nesikhathi sebandla i-Roman Catholic Church, nalo lisembusweni waseRoma. Siyayibona leyo nto. I-Roman Catholic Church yaqhubeka futhi ngokushushisa ibandla likaNkulunkulu. Ibe yona i-Roman Catholic Church izibiza ngebandla likaNkulunkulu, kodwa yashushisa ibandla likaNkulunkulu langempela, elalithi cha, asimkhonzi uMary, asikwenzi ukuthi, bengahambelani ney'mfundiso ezifike nebandla le-Roman Catholic Church. Njalo uma kukhulunywa into, uma kubuzwa into, bathi cela nisibonise eBhayibhelini, cela ukubona ezwini likaNkulunkulu konke. Kunabazalana emlandweni kuthiwa ama-Waldensians. ama-Waldensians bazalana awengafuna ukuzwa lutho ngokuthi the church fathers, athi awefuna ukuthi izwi lithini. Kwathi makufika ngesikhathi sikaConstantine, umbusi uConstantine, wafaka umbusi uConstantine usuku lwesonto, Sunday, ngoba angisho kwakukhonzwa isithixo esiyilanga, and eRome sasikhonzwa lesithixo ngosuku lwaso uSunday, the day of the sun. Kathiwa makufakwa lolu suku kuthiwa namaKristu azogcina lolu suku lolu kuthiwa yilona suku lwenkonzo, usuku olungcwele. Ama-Waldensians kuthiwa aphakamisa amabhayibhili athi sicela ukubona ezwini. La kuthiwa uJesu ulishintshile isabatha lakhe, wathi manje sekuyisonto. Besicela ukubona ezwini, la uNkulunkulu athi mhlawumbe kukhona inhlonipho kumele siyihloniphe ngalo usonto. Ngoba izwi ngokwazi kwethu besho kanjalo, bathi izwi lithi yokusebenza iy'nsuku eziyisithupha, kodwa lesikhombisa isabatha likaJehova. Hayi isabatha laseRome, hayi umJuda nesabatha lakhe, isabatha likaJehova. Wonke umuntu oyinikele kuJehova nali isabatha ahamba ngalo. Kwafa abantu, kathiwa hayi cha, nangu uMary osondeza kuJesu, nasi isithombe sakhe. Kwenzeka zonke lezi zinto abazalwane esiyibonayo namanje namhlanje i-Roman Catholic Church, abantu babesazi izwi kaNkulunkulu bathi sicela ukubona ezwini. Mabethi bafuna ukubona ezwini, babulawe, bashiswe. Siyakhumbula safunda ngabo bazalwane, oJohn Wycliffe, oJohn Huss, oJerome, oWilliam Tyndale, bonke labantu bazalwane bebulawa ngumbuso waseRoma. Na uNkulunkulu into ayenzayo la kwincwadi yesambulo, usambulela ke manje amacilongo noba izimpi ezizoqeda umbuso waseRoma. Njengoba namhlanje bazalwane ayisekho i-Roman Empire, zonke izizwe zihlukene. Waqedwa yini? Enamacilongo esifunda ngawo bazalwane, elamacilongo esifunda ngawo umbuso waseRoma. Into eseyisele ngiyiveze lento bazalwane, athi ngiveze kodwa isithombe. Lamacilongo akhuluma ngokuwa kombuso waseRome, the fall of the Roman Empire. Ngoba kwakuwumbuso wawushushisa abantwana bakaNkulunkulu, uwumbuso okhonza izithixo, uwumbuso ongafuni ukuthobela uKristu njengenkosi nomsindisi. uNkulunkulu wawunikeza isikhathi until uNkulunkulu wathi hayi isikhathi sanele sesidlule. Sayizwa leyo nto bazalwane. So umbuso waseRoma njengoba siphila nje manje waphela bazalwane. Kwakukhona i-Eastern Rome ne-Western Rome. I-Western Rome yile zizwe manje esizibiza ngani? Esizibiza ngokuthi i-Europe. Yabo uma ukhuluma ngezizwe o-France, o-Germany, zonke lezo zinto, Europe le kwakuyi-Western Rome. Kwawa konke sifunda ngakho la bazalwane. Then kwawa futhi nani ne-Eastern Rome. uNkulunkulu naye walenzela icebo i-Eastern Rome ukuthi yawa zonke lezi zizwe
a bit north or Russia zonke lezo zizwe lezo Eastern Rome leyo yawo kwawa konke bazalwane, but iyodwa into esele bazalwane kwi-fall of Rome, into esamile njengoba kuwe izizwe zaseRome okanye i-Roman Empire, into emile yinkolo yaseRome. Inkolo yaseRome isamile. Now uNkulunkulu kunento ayishilo, ngicela ukubuza, ngifuna ukubona ukuthi ubani belalele kanti sifunda lapha kwincwadi kaJoshua. Ngicela ukubuza bazalwane, phambi kokuthi kuwe izindonga zaseJerikho yini angifuna ukubuza ngendlela ezobe ibe obvious. Yini enye bazalwane kwakumele bayenze abantwana baka-Israyeli ngaphandle kokukhalisa amacilongo? Yini enye bekumele bayenze emva, angazi ukuthi ngaphandle kokukhalisa amacilongo, emva kokuthi sebawakhalisile amacilongo, yini enye bekumele bayenze ukuze ziwe ke manje iy'ngange? Yini kwakumele bayenze bazalwane? Ukuzungeza. Okay, babezungeza yebo, no, kodwa khona okunye bakwenza, angisho ukuzungeza behlezi bezungeza, kodwa khona into abayenza only after sebeshaye icilongo, then ke indonga zawo. Hlabelela. Okay, ukuhlabelela yebo, kahle iBhayibheli lithi bakumele bamemeze ngezwi elikhulu. Seyizalwane bazalwane, angisakhumbula ibeke kanjani ngesizulu, ithi baphonyuluke noma, kodwa nje bakumele bamemeze ngezwi elikhulu. Seyizalwane bazalwane, then izindonga zaseJerikho ziyawa. Uyazi ukuthi uma ufunda kwincwadi yesambulo kunelizwi elikhulu elivelayo emva kwamacilongo. Ake sibukeni bazalwane, ake silibukeni lelizwi elikhulu. Asenincwadi yesambulo chapter 14. Ngicela siqale nje kuverse 6, ufuna uverse 6 no-7. 57. Kuthi ingelosi ezintathu zimemezela ukwahlulela. Uvesi 6 uthi, ngase ngibona enye ingelosi indiza emkhathini wezulu inevangeli eliphakade ilishumayele kwabahlezi emhlabeni nakuzo zonke izizwe nemindeni nezilimi zabantu. Isho ngezwi elikhulu ithi, mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. Nikhuleke kuye owenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Uvesi 6. Alesimeni lapho. Uyazi bazalwane, mawufunda incwadi yesambulo, sifunda ngala macilongo until kuze kuzofika la kwisambulo chapter 12, 13 and 14. Chapter 12, 13 and 14 ukhuluma ngalo myalezo esiqeda kufunda manje kuverse 7. Kuverse 7 ukuthi kwabonakala ingilosi ibemeza ngezwi elikhulu ithi, mesabeni uNkulunkulu nimnikeze inkazimulo ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selinjani, selifikile. Seyizalwane bazalwane, nali ilizwi elikhulu elenza ukuthi umbuso waseRoma uwe ngokupheleleyo. Angisho ngithe manje umbuso waseRoma uwile physically, kodwa into esasele inkolo yaseRome. Isasele yona the Roman Catholic Church, kodwa inkolo yaseRome isekhona nasemqondweni yabantu, ngoba zikhona izinto ezafakwa ibandla laseRome ezisaqhubeka nakubantu abangekho kodwa eRome. Seyizalwane bazalwane, na ukuthiwa nayi imessage ezokwenza ukuthi uwe ngokupheleleyo umbuso waseRome. Njengoba naseJerikho kwaqale kashaya amacilongo, makuqeda kushaya amacilongo there was a shout. Siyayibona leyo nto? Namanje kushaya amacilongo esikhombisa, and then there is a shout. Kufika the three angels message, i-message yengilosi ey'ntathu. Siyayibona leyo nto? Asibukeni futhi nakuverse 9. Fundeni noverse 9. Kulo khulunywa ngezwi elikhulu, izwi elikhulu. Lama message manje akhulunywa nge-shout. Verse 9. Sambulo 14 verse 9. Sambulo 14 verse 9 uthi, yalandela enye ingelosi yesithathu yathi ngezwi elikhulu, uma kukhona okhuleka kuthi isilo nomfanekiso waso, elamukela futhi uphawu ebunzini lakhe noma esandleni sakhe. Amen. Then iyaqhubeka siyatshena ukuthi uzojezisa kanjani
kuthiwa uzokushisa bazalwane phambi kwewundlu naphambi kwengilosi. Siyayibona leyo nto. Now lana sithola ukuthi still kuqhubeka le message ehamba ngezwi elikhulu. Eyokuqala ibithi mesabeni uNkulunkulu. Eyesibili ithi liwile iBhabhiloni. Eyesithathu ithi uma ngaba khona umuntu okhuleka kwisilo nomfanekiso waso amukele nophawu lwesilo, lo muntu uyokujeziswa uNkulunkulu, lokuphuzwa iwayini lokuthukuthela kaNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane. Now le message kuthiwa ihamba ngezwi elikhulu with a shout. Naye bazalwane imessage uNkulunkulu ayivezile ngesikhathi sokugcina ekuyiyona ewisa isizwe saseRome noba iRoman Empire ngokupheleleyo, ngoba iRoman Empire isizwe physically but also nenkolo. Sayizwa leyo nto, nereligion yakhona. Kwawa zahlukana izizwe zaba independent, yonke lento esiyibonayo manje nama-countries awe-under iRoman Empire agcina aba independent, kodwa inkolo isasele. Inkolo yaseRome kahle kahle eyakhele futhi phezu kwenkolo yeyithixo, kodwa esikhathini esiningi iyayifihla izenza ubuKristu, yona esasele bazalwane. Yeah. And uNkulunkulu uthe uzoyikhipha leyo nkolo ngalesi sigijimi lesi esisibonayo sengilosi ey'ntathu. Lesi gijimi lesi sengilosi ey'ntathu ayikho ingilosi esizosiyibona bazalwane la emhlabeni ishumayela ivangeli. Lesi gijimi lesi le ngilosi lezi ngilosi ezishumayela leli vangeli zimele abantu abazolizwa leli vangeli balamukele base balishumayela. Ake sibuke ukuthi kwenzakalani emva kokushunyayelwa kwale message le. Asifundeni verse 14 sesiyabhala. Yini eyenzakalayo emva kokuthi kushunyayelwa le message bazalwane? Verse 14 and 15 in fact. Asifundeni verse 14 and 15 bese siyabhala. Uvesi 14 uthi ngase ngibona bheka nanto ifu elimhlophe naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu enomqhele wegolide ekhanda lakhe nasesandleni sakhe enesikela elibukhali. 15 athi enye ingelosi yayisiphuma ethempelini imemeza ngezwi elikhulu ithi kohlezi phezu kwefu, faka isikela lakho uvune ngokuba kufikile isikhathi sokuvuna, ngokuba sekomile okuvunwayo komhlaba. Amen. Siyabuka bazalwane ukuthi kwenzakalani makuqeda kushunyayelwa le message le esymbolizwe la ukuthi imessage yengilosi ey'ntathu. Makuqeda kushunyayelwa yona kubona into elandelayo, kubonakala uJesu, ngoba kuthiwa kubonakala onjengendodana yomuntu ehlezi phezu kwefu ephethe isikela esandleni egqoke umqhele. Sayizwa lento bazalwane, uzokwenzani? Uzovuna ngoba kufikile isikhathi sokuvunwa, yisikhathi sokugcina uJesu seyabuya. So le message le bazalwane, the three angels message, yiyo bazalwane eletha umhlaba wonke. Umhlaba wonke uletha esimeni sokuvuthwa, ngibeke kanjalo nje mhlawumbe ngisenze ulimi olulula. Ukuze kuvunwe kumele kuvuthwe. Manje uma ufunda incwadi yesambulo la chapter 14, kunabantu abavuthelwe izulu abazothi mabevunwa baya ezulwini. Kunabantu abavuthelwe isiwobho, ngamanye amazwi kunokuvuthwa okukabili. Njengoba isikhathi siqhubeka ayikho igroup emile. Abangcwele balokhu bayaqhubeka babangcwele. Balokhu bayaqhubeka njengoba sifunda manje basihlangene lento akusi mistake lento eyenzakalayo. uNkulunkulu nabantu bakhe abazolambela izwi lakhe bahlangana bathi asihlanganeni bazalwane sike sifundeni izwi samuqonda izwi kaNkulunkulu. Kukhona nabahlangene ngokubi. Bathi asihlanganeni bazalwane singayithola kanjani imali? Namabhenki lana singawenza kanjani? Lokhu singenza kanjani? Lana masifuna ukudlwengula. Kodwa as isikhathi siqhubeka amagroup amabili emhlabeni ayaqhubeka. Into ebuhlungu ukuthi kuba khona abanye bemane beyiphuma kule group yewundlu bengena kule group yesitha. Kumane kube khona abaphuma kule group yewundlu bangena kule group yesitha. Kodwa enye into emnandi eyenzekalayo ukuthi kumane kuba khona futhi abaphuma kule group yesitha bangena kule group yewundlu. Mayifika uJesu seyizovuna kuvuthwe konke. Kuvuthwe konke. Ingakho ibisithi
ibisithi into kwincwadi yesambulo 10 verse 7 ukuthi ngey'nsuku zecilongo lesikhombisa imfihlakalo kaNkulunkulu ebantwini izopheleliswa. Ithini leyo mfihlakalo? NguKristu kuwe nakimi. Ithemba lenkazimulo kubonakale uKristu kuthina bazalwane. Nayo into uJesu ayilindile. Sithi thina silindile uJesu, uJesu ulinde thina. Konke manje bazalwane. Konke kwenziwe. Namanje uJesu akakwazi ukuthi avele adedele sishushiswe. Ngoba mangaqala iy'nshushiso sisenje, kusenzima nje bazalwane ukuthi sithethelelane. Kusenzima ukuthi bazalwane ngidedele nje igqubu nje. Kusenzima ukuthi ngithobele intando kaNkulunkulu, ngidedele nje mhlambe iy'ngubo ey'thile ngibona ukuthi le ngubo lezi azihambelani nentando kaNkulunkulu. Kusenzima ukuthi bazalwane ngihlukane nama-style athile wey'nwele, nama-style athile wo-make-up, zonke lezo zinto. Kusenzima ukuthi ngihlukane nalezo zinto. Ngingahlukana kanjani nokuphila kwami ngesikhathi sey'ntshushiso? Akakwazi uJesu ukuvumela ukuthi iy'ntshushiso zifike sisenje. Kodwa uJesu uyasebenza. Kuzoza isikhathi la sikwazi ukuhlukana namanga. Kusenzima ukuhlukana namanga. Usuku nosuku umuntu uqamba amanga. Usuku nosuku umuntu awaqamba amanga esazi ukuthi ngamanga-ke la ngizowakhuluma. Asikwazi bazalwane ukuthi sisenjalo sibhekane ney'ntshushiso. Asikakavuthwa. Kanti uNkulunkulu angasisiza sifike kwi-stage sokuvuthwa ukuze bazalwane sikwazi ukuthi uJesu eze azosivuna. Yini ezosenza ukuthi sivuthwe? Ile message, 3 angels message. Sisazoyifunda bazalwane, and bazalwane uma sesiyifundile, sake sayifunda sisazoyiphinda futhi. Uma sesifundile angazi ngingathini. Kodwa ongakhethanga ukuthi alandele lento uNkulunkulu ayilobile ezwini lakhe, uyobe uyiyekele yena izulu selibheke kanje ngamehlo. Ngoba uNkulunkulu bazalwane usibonise konke. uNkulunkulu usibonise konke. uNkulunkulu uyasinxusa. uNkulunkulu uyasincenga. Ongathi yithi sizokwenza izulu libe lihle. Ongathi kunento esizomgainisa ngayo uNkulunkulu uma singena ezulwini, kodwa akho lutho. Usincenga ngoba esithanda. Bazalwane uNkulunkulu uyathi angasisiza ngempela. Now summary before ngivale singayikhohlwa lento. Sifundile ngamacilongo ayisikhombisa. Icilongo limele impi. Safunda futhi ukuthi ley'nhlupho lezi ezibonakalayo uma kushaya amacilongo iy'nhlupho uNkulunkulu wahlupha ngazo izwe laseGibhithe, ngoba kwakuyizwe lalishushisa abantwana bakaNkulunkulu. Kwakuyizwe lalingamfuni uNkulunkulu, likhonza iy'thixo. Siyayibona leyo nto. Then sathola futhi ukuthi amacilongo ayisikhombisa asetshenziswa noma kuzowa izwe laseJerikho. Izwe lalingamfuni uNkulunkulu, lenza amanyala. Uma ufunda kwincwadi kaLeviticus chapter 18 no 19, kulotshwa wonke amanyala awasenziwa lapha kulesi sizwe, yizimanga zamanyala. Uthi uNkulunkulu umhlaba uyabahlanza ngenxa yalamanyala. Naw isizwe esinjalo uNkulunkulu wasijezisa, and uNkulunkulu phambi ukuthi sijeze leso sizwe kwashawa amacilongo. So lamacilongo sithe masifunda lamacilongo sathi ake sibheke isizwe ngesikhathi sika 100 AD. Simthola kanjani 100 AD? Yingoba uJohane uthe mayithela incwadi yesambulo wathi lana uzoloba ngezinto ezisazokwenzeka from isikhathi sakhe. Siyabona leyo nto. Until isikhathi sokuvalwa komusa. Siyabona leyo nto. Ngoba bazalwane kuthiwe makukhala icilongo lesikhombisa kuzobe kube yilapho la kuqedelelwa khona ini? Imfihlakalo kaNkulunkulu, uKristu kimi, ithemba lenkazimulo. So isizwe between lezi khathi lezi, isizwe esihluphe abantwana bakaNkulunkulu, isizwe besikhonza iy'thixo, yisizwe esaseRoma. So le ndaba le bazalwane yamacilongo ikhuluma ngokuwa kwesizwe saseRoma, the Roman Empire, not the Roman country. And lokhu vele kumele kusicacele ukuthi yikho kuthina, ngoba namafunda kwincwadi kaDaniel nesambulo ikhuluma ngento eyodwa. Mawufunda kwincwadi kaDaniel chapter 2, uDaniel chapter 2 lapha ey'nyaweni ukhuluma ngesizwe saseRome sesidividile. Siyayibona leyo nto. Lapha kwiy'nzwane zenyawo sekudividekile into the 10 nations. And namafunda kwincwadi kaDaniel chapter 7, isilo sesine siney'mpondo eziyishumi. Siyatshengisa iy'mpondo eziyishumi, ilapho isizwe saseRome sesidividile nakhona. Siyibona leyo nto. Ngizama ukuthi-ke ma ukuthi siyathola incwadi kaDaniel ikhuluma ngedividing eRome, nakwincwadi yesambulo kumele siyithole i-dividing eRome.
and siyithola la kulamacilongo ayisikhombisa bazalwane, kulamacilongo ayisikhombisa. Kodwa into ebalulekile ukuthi bazalwane, iRome lokuwa kwayo physically sekuyi-history. Into esele kimi nawe manje ukuthi simemeze ngezwi elikhulu ukuze iwe ngokuphelele, uwe ngisho nenkolo yakhona, uwe nenkolo yakhona. And izwi elikhulu sibonile ukuthi yini? Ile message ekuthiwa yi-message ezingilosi ezintathu bazalwane. Kumele siyifunde, siyiqonde, siyenze, siyiphile. Liyawa iRoma makunjalo. Asifaleni-ke ngomkhuleko. Nkosi namandla onke, Nkosi eyingcwele, siyakubonga ngokusifundisa. Siyakubonga Nkosi kakhulu ukusicacisela nje izwi lakho. Ngiyanxusa Nkosi yezulu engathi ngakulekelela kakhulu ukuthi nalokho bengingacacile mhlambe ukwenze nje Nkosi kucace emqondweni yethu sonke, kakhulukazi nakubanye abantwana bakho mhlambe kungenzeka ukuthi lesifundo bayaqala ukuthi basithole. Siyakunxusa kakhulu Nkosi yezulu ngoba uthembisile ezwini lakho wathi makukhona umuntu ofisa ukuqonda, ofisa ukuhlakanipha, akacele kuyo uzomupha. Siyakunxusa Nkosi yezulu, cela wenze njalo. Kakhulukazi sikunxusa Nkosi ukuthi usisize sivuthwe. Cela usisize sibe nomoya wokudela izinto zalomhlaba ezingahambelani nentando yakho. Indlela zokwenza izinto siyalinganisa konke komhlaba kuyangena Nkosi ebandleni lakho. Oh Nkosi yezulu, sisize sidele. Siyakunxusa Nkosi ngoba masingakwazi ukudela izinto, siyokudela kanjani ukuphila kwethu? Siyokufakazela kanjani ngegazi nangokufa njengabanye abangcwele abakwenzile lokho? Cela usisize kakhulu Nkosi yezulu. Cela usibonise uthando lwakho, kube yilo Nkosi olubusayo iy'nhliziyo zethu. Usibonise Nkosi into osenzele yona engummangaliso. Siyakunxusa konke ngegama likaJesu Kristu. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be